Siyabingelela egameni likaJesu. MG Nyembe siyabingelela. Make kubheka babukubheka siyabingelela egameni likaJesu. Pastor Ilona siyabingelela isitulo sakho mfowethu. Siyolunga naso Nkosi yami isicelo senemlayezo. Kusho kona ukuthi iyavutha isitulo sakho sesesibe nemlayezo evelayo ukuthi hayi kukhona okwenzakalayo. Siyabonga. Babonibisi siyabingelela sabingelela phumayo mfowethu sabingelela edlakadla kwesibili kuposition okuyo sabingelela abafethu nonke ntombi zebandla sabingelela abantwana bami egameni likaJesu. Bomama sabingelela
egameni kaJesu kuhlalo zenu enkhona bazalwane bonke abadisende namhlanje kuba kunye nathi ebingelela mamsumelana sanibingelela egameni kaJesu bantwana bami siyabingelela egameni kaJesu nonke enkhona mambatha siyabingelela egameni kaJesu mina abantwana bami abancane Nkosi yami shantu le nkonzo leyo uqalile shantu uNkulunkulu akwandisele mfethu akugcine kuyo Nkosi ngoba ibandla nanti la likhona ngoba sithi ukuthi ke silungisa into yebandla kusasuka kungathi uzoyibamba sezidla qala laphansi uyibambe kuyoba right mayibonge Nkosi siyafisa nabanye abashiya abantwana emakhaya nibalethe abantwana enkosini Jesu usho la into vumela abantwana bezekini bekunje bavumeleni mambonge sibonga nje into eyodwa makusakhona unembeza ukuthi kube khona abantu abangayi enkonzweni bese nethi abeze enkonzweni ngoba kubuhlungu ukuphuma wedwa istrategy isigcwele abantu akhipha iwashini ngaka uphume wedwa bonakale wena wedwa ungashodiswa ukuthi ke asene enkosini uphuma ingane encwelule ngaphandle sidlala kuyisono ungasho lutho kodwa nazi ingane ezinye zidlala uNkulunkulu uyokubusisa ngelanga ngokuthi nomzalwane okwafika ukhuluma kuye ukuthi kunoNkulunkulu ophilayo mayibonge Nkosi bazalwane angifuni ukukhuluma ngento ende kakhulu moya wami uthinteke kakhulu nje sengikhuluma ukudlula kule nto bengiyokhuluma ngayo kodwa ngiyafisa sikhulume ngegama likaJesu ngiyafisa ukuphakamisa le nto egama likaJesu ngifuna ukuqala bazalwane emalayedeni maybe abazalwane bafikile bandleni bayanye bayafika bafuna ukunderstand ukuthi kahle hle bazalwane yini le nto enikuyo iyangithinta into yokukholwa yebandla esikolo bazalwane le bandla le devoted to God ministry iyangithinta into yokuzalwa kwale bandla bazalwane azalwa le bandla kukuhle khathidi azalwa kamnandi bazalwane ngizophatha kabili ilanga mazanto esithukwe ngale evangeli esalibukelayo ngale evangeli esitsamba ngayo ningahlathisi ivangeli ngeke ivangeli esikhulu lingahlazisi ngoba kune misunderstanding yabantu ngale salvation nensindiso kunezinto esiqala ngazo maqala ibandla la lokusibiza ngecreed yebandla ngihambe nabazalwane abajwayele abangajwayelanga kuba labandleni abafikayo ukuthi ke kahle wayena abazalwane mabaqala inkonzo bazothi siyakholwa kuNkulunkulu manje siyashintsha le nto shani siyothi ngiya ngoba sikwazi ukuvuma nawe unyaka engaka uthi ngiyakholwa manje uvume uthi ke ngiyakholwa kusho wena inkinga yethu sithi siya ngiyacela ukuthi sishintshe le nto singasathi siya kholwa ngoba vele uyashona ubosho nathi ngoba nambe sisho sonke wasuyasho nawe ukuze mafika la uthi ke ngiyakholwa kuNkulunkulu yise umnini amandla wonke naku Jesu Kristu indodana yakhe ezelwe yodwa yabona nakumoya engcwele three things kusho wena usho kanjani ukuthi awusindiswana wena uthi uyakholwa kuJesu ngoba akunansindiso angekho uJesu mayibonge Nkosi zintathu lezinto mawehla wena uthi ukholwa kuJesu Kristu owazalwa uMaria intombi kusho wena wahlupheka phambi koPontius uPilato wabethela esiphambanweni siyalapho ngoba insindiso yethu ila ekwesheni kaJesu ngosuku lesithathu wamvusa ngoba fileyo ngabe uJesu akavukanga ngabe ukholwa kwethu useless manje wena usho kanjani ukuthi awusindiswana manje uthi uPaul uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyiNkosi nomsindisi nokuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyasindiswa asiyekele izinto ezibambile ngoba masidlula babukulona siya kuJohn 1 John chapter 1 masifika ku5 uthi mawuthi awunasono uyasikhohlisa umqambi manje into esikhethe enkonzweni yiko lokho ukuvuma izono bazalwane ukuba sesonweni akusho usindiswana kinga nensindiso niyibuke kabi nayibuka ngephandla nayibuka ngeimbuzi nayibuka ngamagazi ilaphi inkinga abazalwane wabona abantu wabona isiphandla wasiyashumayela wabona abantu kanti ucwilile ezonweni mayibonge Nkosi ushumela nathi waba nathi kodwa ubanjwa izinto zakho ubhizi eyibuzini usindisiwe impela siyabona uhlaba wenze lutho kodwa intwenzo umhlaba umile ubhajile kuzo that's the problem bazalwane insindiso yafika kabi namasuthi namakhengoboza namahini
Sabona phansi thina abanye. Then the understanding ilahlekelwe iminingi. Amangwane ilahlekelwe iminingi indaba yemfundiso. Ngoba abantu bakuthi babuka izinto ngoba amafashini. Ayikho lapho. Ikumuntu noNkulunkulu. Ayikho ngawe lento boma. Ingawe noNkulunkulu. Ngoba sila ayikho ngonyembe lento kodwa unomnikazi webantu. Mthithi bantu bami. Pheza bake baqala bakhonza nami namhlanje kusami. Bathi kufika ubaba lo ufike wathetha. Cha. Sanibukela kabuhlungu ivangeli bantu bami. Kuyenza ukuthi naphana eviki siyezingena emzini sinobeka. Siyokhuluma lento leyo. Kuyenza usinfonele uthikele mzalwane ngoba yingoba le vangeli sanibukela kabuhlungu. Asikufazi ukuthi sibuyele emumva kule vangeli. Abulisi kuyosiza ukuthi sikhulume kuyisikhathi noma ngasisikhathi. Singamanzi siyolisha ivangeli injalo. Singaxubi ni. Ebisingajaja abantu. Yeka bakujaja abantu akuna problem. Kodwa wena ungayifaki lento leyo yokujaja abantu. Siyabona nje kancane bazalwane ibandla esikhulu edivoted. Siyoshumayela insindiso, soyishumela kwisikhathi. Noma kungasisikhathi. Bafuna abantu noma sosho lokho uJesu uyinkosi mama usho kahle. Into esihlanganisile la uJesu uyinkosi nomsindisi. Akukho kunye. Cha iphiwo sesingayizama nje. Ayike iphiweni. Mayibonge inkosi. Bantu abami sikhuluma indaba lesizini esikuyo. Into yenza ukuthi ke ngikhulume ngento ngazathi kumele sihambisane kancane. Ingoba mawubheka isikhathi esikuzo se-Passover, siya ku-Passover, asikwazi ukukhonza nawe, unga-understand isizini okuyo. Wena mase uyawazi uChristmas unini i-16 ziba ngo-December. Laziwa ngo-25, 26, 31, u-1, uzazi kahle. Kodwa uthi uyikholwa, manje awuyazi isizini okuyo, yokukholwa. Then there's a problem, Shandu, asishumayeli lona bazalwane. Asikwazi. Ayibonge inkosi. Bazalwane asishumayeli ivangeli Shandu. Siphakamisa into eyodwa. Ngoba ayikho into uNkulunkulu ayenzile ngoJesu. Mawuvula incwadi kaMatthew, mangabe uJesu akhuluma, mangabe uGabriel afika azokhuluma noMaria, uthi wena uzokhulela uzaba indodana uqhambe ukuthi igama lakhe ubani uJesu. Ozosindisa abantu bonke ezonweni zabo. Abazalwane, sisindiswe ezonweni. Angisazi sona sibambe wena ngaze sami nami. Kodwa uJesu uyayizele ukuyosindisa abantu kuphi ezonweni zabo. Kunento ekhulunywa nguPaul kubandla laseRoma yathi yini engasikwenza nothando kaKristu. Ukhambaza, indlala, ukuhlupheka, ukubandeza yini engasihlukanisa nothando kaKristu. Kodwa bafika kuIsaya 59 uthi isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singasindisi. Nendlela yakhe enzima kubingezwa. Kepha ububi benu nezono zenu zingahlukanisile noNkulunkulu. Into esihlukanisa noNkulunkulu yizono esikuzo. Kodwa uma sizivuma, muhle umuntu ovumayo bakubheka ukuthi akuthi uLika Nyembe insindiso esikuyo isindisa into eyodwa. Ku-Old Testament amadoda abeka umfundisi umpriest ayotshela umfundisi izinto. New Testament uNkulunkulu lethu Jesu siya kuye, unemali awunamali, umdala umncane uya kuye. Masila utshela yena emfihlakalweni ngimtshela konke owangifela. Ayikho insindiso ngaphandle. Into bazalwane bangafika omnye kuze yina devoted nihluka kanjani kwamanye amabandla. Eyethi insindiso siqala ku-Old Testament Genesis. Somebody nayo akuna chapter esoyijamba bazalwane. Noma singafika kuba prophet uIsaiah siyokhuluma ngayo, abaHabakuki siyokhuluma ngayo nomzane. Noma sizohamba nabo bonke, masifika sizohamba kuMalaki sijambe siqale iNew Testament la kuqala kuJesu. Amanye amabandla afike ame ku-Old Testament. Abanye banebelief yokuthi uJesu uyalingana namaprofeti amabandla abo. Hamba phezulu inkolo zokutshela lokho thina devoted
sosho into eyodwa ku-4 gospel angafika uJesu ayingabe sabhajiwe ezomini fema Jesu yiyo into eyodwa uJesu abezoyenza ngizokhuluma lawo nje namhlanje zakade ngibambele le verse ngisale ngiyabulo leli ngishiye lento ngifuna ukukhuluma ngayo iningi kakhulu ngeke siyayiqeda ngenxa yesikhathi ngicela ungiyele kuzenzo chapter 4 ngifuna ukukhuluma lento le but bazalwane ama basics ebandla ngicela ukubeka wona qala ama basics ebandla mawubheka incwadi kaTimotheo wokuqala chapter 2 lesikhuluma ngamazwi inkonzo uthi lokho kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu sonke othanda ukuthi abantu bonke basindiswe bafinyelele ezimqiniso angeke sifinyelele ezimqiniso bantu bami sihamba ngendlela zethu angeke sikwazi bazalwane into yokufikisa uNkulunkulu ukwazana naye sazana noJesu athi mfuneni asenokuthola nimbize aseseduze omubi makashindlela yakhe uyabazi ububi bakho bazalwane lamnyama asibhekana ukungena abasindisiwe bodwa kungena abantu abafuna uNkulunkulu sizongena lamnyama bantu bami ningathuza banga uthi ukhrini siyofuna uNkulunkulu wenze kahle nomboni wambiza lenkosini nizofuna uNkulunkulu anyaka ufuna into eziningi asimfuneni nego asenokuthola lesizo uNkulunkulu ayibonge inkosi nomena veli akushintshi lutho ungithandile esiphambane nomena veli bazalwane isizini esikuyo sibuke la uJesu khathide la uJesu azoya khona esiphambanweni amen cha uJesu wavele nje wazalwa wase nje uyafa wangaye esiphambanweni lento yokunikela ngabayivelanga uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wasuyanikela nendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilona lowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa akabe nokuphila phakathi mawedla ngelele verse uNkulunkulu akayinikelanga indodana yakhe mamzanele ukuba yahlulele izwe kodwa ukuba izwe mamlelo lisindiswe cha uhluleka kukho la yibo basibuza uJesu kuphi uthi umile ehlezophosi ilani oyongivuma phambi kwabantu nami ngiyomvuma phambi kwabezulu ngoba bayimile ezulwini iyodwa le isho ke wona ngiyayazi imisebenzi yakho lokhu negama lokuyaphila kanti kade nje wafa bajwa into zokumnandi nje sibambile nje kumnandi emhlabeni cha kumnandi emhlabeni bazalwane uyabona mangabe besifuna ukukhuluma into yokungcwele emhleshinte nesentaphi yokuphila awukwazi ukuphila emhlabeni esiphila kuphila impilo engcwele kunzima kabi saqawa impwani zoshaya ifu afika umlayezo manje ungabulali so bulala izimbangi kwaluza la unyashana into yabona nje mangathiwa nje bazalwane usakhuluma nje into ukuthi sifuna ukukhuluma impilo yomncwele inzima amadoda aphila impilo yomncwele ahlala ethempelini asuke ezweni khalazweni asukungafuna ucasuke nje and amadoda aphila impilo yomncwele azanazale nini
One, awanabafazi. Hayi ngizwa nje. Impilo yomncane abantu aphila yona awabanga neingane. Ngoba uzokhipha esikolweni ingane. Uyizele ngeyakho. Iyokhipha uphume nya. Umfundisi nje. Umama ukhona every day. Kawenza nyaka. Anomzali mntana uzokhipha esikolweni. Akuzele. Yabona unkosikazi wakumkani uyakhipha esikolweni. Efela awusakwazi kusho lutho. Those was the two hours standing up for prayer. Manga to Africa something. So came to just stand for prayer. But the one, amadoda ahamba impilo yomncane. Akuyela ukuthi ke abhekene nabani noNkulunkulu yedwa. Ngoba lazweni so isho ukuthi ke zakadla lento. Asikwazi ukuthi ke sineze enkonzweni siyotshela uNkulunkulu isizenzeni. Asikwazi ukuthi singakhuleki emakhaya sitshela uNkulunkulu ngoba sona ilanga nelanga. Kodwa iyothi umuntu ayenzayo akasibalela amaqala ethu. Abangani bakho ohlala nabo ubatshela indaba zakho ukuthi ubuza umfriend bakhe. Bangakhi otshela ubatshela into zakho ubagiya ngazo la ngaphandle namhlanje. Wabatshela ababili. Watshela umunye wathi ungamtsheli. Nawe watshela umunye wathi ungamtsheli. Kwani lokho ishloko indaba yakho. Abangani bakho. Bakhe sikimsana. Isithe zegame uhamba nazo ziphi. Obra bakho bakhe. Obiza nopinchana, sikhokho. Ziphi ikhokho abakutshela. You are not the reason ikhokho. Fembiza abantu nje ikhokho. Mayibonga inkosi. Ayibazalwane lilodwa igama esoniphakamisa namhlanje alikho elinye. Yosho njalo kukhona uJesu osindisayo. Kukhona uJesu owadela ubukhosi. Mafuna incwadi kaSefilipi chapter 2 athi wadela isihlalo sobukhosi wehla waba umuntu ebantwini. Wathwala ihlazo, wathwala isiphambano, sethi anganaki nehlazo. Uyedwa uJesu owahamba nguni. Uyedwa uJesu owaphalela ephambanweni anganalutho impahla zakhe sezithathiwe. Uyedwa wayithoba endleleni ekhafulelwa, wayithoba ashaywa nemfimbo yakhe kanti sisinda thina. Uyedwa owahamba uJesu wafika eGolgotha waphalela esiphambanweni. uNkulunkulu wamphakamisa wamnika igama elikhulu nawo amagama khona. Wathi amadolo angelizwe awasezulwini awaphansi komhlaba ayoguqa kulelo gama lokuJesu indimi zonke zivume ukuthi uJesu inkosi nomsindisi. Alikho elinye. Kufanelekile uJesu azolungisa indaba yami nawe noNkulunkulu. Besikude noNkulunkulu ngendaba kaAdam noEva. Sakhelelana ku-Old Testament sibona abantu babeka ezinye izinto zokufuna ukubuyisana noNkulunkulu. Indaba zokuhlaba zavela lapho. Abantu bafuna ukubuyisana noNkulunkulu bahambisa iy'lwane noNkulunkulu kodwa izono zabo iqhutshezelwa nje babuye benze ezinye bathemba iy'lwane ukuba ubulala isilwane inyanga nenyanga. Bantu uNkulunkulu sekwenele. In the New Testament sekufika uJesu. Yiloko nje usikhambile abantu abami. La esifuna ukufunda khona emva kokunyuka kaJesu kusala oJohane, kusala oPetro baqhubeka nendaba kaJesu. Naku baya ethempelini sebamukela umoya ongcwele bathola indoda eshosha emnyango wethempeli. Le ndoda yayipheka ikhongozele njalo ifuna izinto kodwa babuza into eyodwa kundoda okufunayo yini. Bathi siliva igolide asina kodwa ngegama likaJesu waseNazaretha suku owayengahamba. Sifika ke la dlakadla oyosifundela khona aboshwa amadoda aboshwa ivangeli. Yikona ngizwa ngithi ivangeli esikhulu lisenza ngathi singakwada bazalwa ngoba salibukela kakhulu ivangeli lethu madleba ngalo siphatha kahle. Sathukwa siyathukwa sazothukwa ngale ivangeli. Ungabi nankinga bazokutshela ukuthi ufuna lapha ya
nawe usindisiwe ubona nasente ebuhlungu usindisiwe ufunani lapha nawe usindisiwe manje nawe ubone usuyini manje nawe sonje akhumbuza izinto zenzayo umsela akhumbuza izinto zakho uthi awena usindisiwe nawe seyini manje kuyapha le batshela ukuthi nje lilodwa igama esibekulo ilona cha mangifika ngene lapha akhuluma indaba zabantu igama nje likaJesu. Kunombuzo ke onikwe lamadoda ngiyacela umfundele asiqale ku verse 7 chapter 4 incwadi yezenzo ngicela ukuthi umfundele yona uphinde ekhaya sokuthi ke kungani sifika kule ndawo le. Siyafunda abazalwane incwadi yezenzo zabapostoli isahluko sesine iverse oqala kwelesikhombisa. Isihloko esikhulu ukuboshwa kukaPetru noJohane nokuma kwabo phambi komphakathi wabaJuda. Verse 7. Babamisa phakathi kwabo bababuza bathi bamba lokho into abayenzayo abavaleka ngokwenza into kaNkulunkulu. Hamba nawe nje uvalelekile. Hamba nawe ekholweni kunezinto ezikuvalele awukwazi ukukhululeka kunezinto abakhumbuza zona. Nasekhaya ukhonza khona kuthiwa ibandla lakithi leli. Abakade wayinikela hleze wena. Bantu bayiloko nje hayibandla lasekhaya leli ngazalelwa la. Bafuna lokho abazalwa wakhululeka kuba nenkingi. Bantu bayiloko nje akwazi ukuphuma la lebandla lamqala ukuba awukwazi. Baba valele emlongweni into abayenzayo ngalabazalwane mase baqedile ukubavaleka nakusasa kumele abantu phambi komphakathi abazi plani kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyalinda bangabona abantu babodwa kodwa mase kuyiveza uNkulunkulu uyayiveza kugcwele abantu bamema abantu labantu bayabamema ukuthi abeze la. Funda bababuza bathi lokho nikwenze ngamaphi amandla nangaliphi igama na. uphinde lo mbuzo loyo. Bababuza bathi lokho nikwenze ngamaphi amandla nangaliphi igama na. Uthi kukhona yini amandla wahlabalahle ngoba amandla siyawadinga athola amandla athola egameni likaJesu linamandla igama likaJesu. Igama likaJesu liyiqaba ophephela kulo uyalondeka. Bababuza into abayaziyo nikwenze ngamaphi amandla. Ngoba abantu babuza ukuthi wena uphumelele kanjani bekunzima konje. Uthi wenza izinto bathi wenze ngamandla mangibongi uma uyisimphamente uwenza kanjani wena ubuzwa abantu babenza kanaleni bakunaka ku social media network umedia WhatsApp kukhulunywa ngawo Facebook kukhulunywa ngawo bathi bowubani wena obakwenza ukuthi nokuthi uwenze ngamaphi amandla nangaliphi igama. Bayiqonda igama bayawaqonda namandla. Ungazi cabanga abantu badlula nje labasibemeza abalazi igama esinekulu bayalazi. Ngoba inkinga abantu bakhuluma abayithandayo manje bathi uvuka lo bayakwazi umephi. Abanenyo bayenza njalo. Mathieu kueva ushilo yini uNkulunkulu ushilo yini benza njalo kubaphulendweni. Bathi usungazuyeke vele nokuthi inawubona ukuthi lento ngiyekayo lento ngiyekayo mnandi manje enthi mnandi ngisona esisifihlayo esingaziwa ibandla lesifile kamnandi wedwa nje simnandi enusiya kanzima. Nikwenze ngaliphi igama nangawo baphi amandla. Qhubeka kahle kahle. Verse 8. Khona uPetru egcwele umoya ongcwele. Underline lento yokuthi egcwele umoya ongcwele. Bazalwane angeke ukwazi ukuba namandla ungenawo umoya ongcwele. Mawakhulekanga amandla omama asedolweni amandla omzalwane asedolweni. Ngeke mawufuna ukuba namandla xhumana noNkulunkulu. Into eyenza ukuthi ungabi namandla ukukhela uNkulunkulu. Kuyahlalwa uNkulunkulu uthi uma uhlala kimi namazwi amahlanu uzophela okuthandayo egameni lami ngenzani ngikwenzele. Into zakazenzeki ngoba wena awukho uNkulunkulu. There is no connection. Awuna relationship. Uthi baba ulona bayefunda incwadi lesikazivula ngenkonzo usho into eyodwa ukuthi ke asikwazi ukuba nobudlelwano noNkulunkulu besihamba kumnyameni ngoba yena ngihambisana kumnyama. Phume kumnyameni uzekhanyeni. Lapho uzokwazi ukuba nani
nobudlelwane uzocela uNkulunkulu akwenzele. Xoza kazenze kahle. Ngoba awunawo namandla. Ohlabela kahle ukuthi amandla siyawadinga. Siyohluleka Nkosi mawungekho. Mema uNkulunkulu umtshele uNkulunkulu ngiyabonga ngihloko kwamalevel asho umama naku ngisakhona amandla Nkosi ngiyawa enamandla ngiwathola endlele ekhaya ngiwathola endlele ukukholwa nabazalwane. Ayibonga Nkosi. Bobona imoto ihamba ngegubhu lezi ukuthi isheshe izimene lapho kwakwenza njani. Petrol usegarage. Fika uthele khona. Lo wegubhu awukaleki nakahle. Ngoba uthela uchitheke omunye. Hamba egarage. Kinga yakho hamba uma nje nemoto yami emgwaqweni ngoba upetrol onawo ilo wegubhu. Nesigubhu asichekwanga masithela ukusinjalo. Bobona imoto ihamba nenkinga ayithela igubhu nini. Thenga igubhu hamba uthenga igubhu uzobona. Saba nawe mzalwane inkinga ufakwa igubhu petrol wegubhu. Hamba kusource. Uyothela khona. Sibone. Halithi lesengilo kwesinye indawo ufaka yona. Uzobona inkinga yemoto yakho. Uzobona imoto. Zimeba kwasinye nje imiswa inawo ezinye. Na umile nje kwakwena uhambume. Kinga wala uthela igubhu. Thela igubhu awude kwa 5 rand. Mama imoto lesha 65 liters. When 25 5 rand amanthamu ngabe uhamba ufike kuphi? Hamba ufike kuphi? Angeke. Mangaba amandla uwawena uNkulunkulu awekho. Isource ikuNkulunkulu. Siyabumnikazi osidalileyo. Siyabuye. Sithi amandla Nkosi asinawo. Siwazamile abathandazi awasizana bathe fire ngawa nganamvuka ngabuyele ngiyele kwenzama. Kingakho ufuna ngathi amandla abanye abantu akhona amandla akumnikazi. Cha awekho kunyembe. Akumnikazi amandla. Sikhonza kabuhlungu bazalwane siyakhomfitha abantu abanamandla angazibona into kuphi. Basishumayela abantu banamandla abantu asize la ngaphambili mazi yakubo cha angithembisi lutho mina ngitakhona kodwa amandla asegameni likaJesu asiye khona. Ngicela ugijime. Ngicela ugijime yakuthenga. Masisha. Number 10. Uyaphendula uphethu. Bamba la uqala phezulu ngaphendula nje. Qala phezulu nje aphendula nje. Kodwa uphendula ngani? Ni authority. Ngoba legama sinalo nani ine authority. Ikwenza uphendule ukhuluma izimo noma kunzima uphendule. Linika amandla ukhulume ngalo. Linani line authority ngoba igama enjani enamandla. Bheka babuza uthi ke yini igama namandla. Uphendula nani unomoya engcwele. Usho ukuthi umoya engcwele unani unamandla. Qhubeka. Verse number 10. Makwazeke kini nonke nasesizweni sonke sakwa-Israyeli. Ngathi memezela. Befuneka abantu abazosukuma bathi makwazeke ku-vocross yonke. Uthi uthaphihleseleme yonke. Makwazeke la usebenza khona emsebenzini. Makwazeke la uhamba khona. Makwazeke kwakho, makwazeke ekhayini, makwazeke esikolweni. La ufuna ngathi uPetro uyagcizelelwa emphasize. Uthi makwazeke la uhlala khona, makwazeke kathide egoli wakho semotweni yakho, makwazeke. Bathina bafuna intokuwe, kodwa makwazeke. Ngathi uyamemezela uPetro, hayi bathi wakwazeke nge-announcement. Une-announcement la, unesimemezelo la. Funa uzofika manje emsebenzini athi makwazeke. Makwazeke ukuthi la emsebenzini. Makwazeke ukuthi besilade sihlala kuso mina. Makwazeke. Kunesimemezelo show Petro nabazalwane. Ungayifundi ngathi uyadlala. Khumbula uphakathi kwakhe umuntu ngazathi bambeka phezulu bayamshushisa. Ngazathi bayabadressa uthi makwazeke. Makwazeke abazalwane. Futhi uzokuma athi ke kunjani makwazeke. Ongafihli. Makwazeke. Funda la kaya. Makwazeke kini nonke nasesizweni sonke sakwa-Israyeli ukuthi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha enambethela isiphambanweni amvusayo uNkulunkulu kwabafileyo ngaye umi lo muntu phambi kwenu. Umbuzo uthi kwenzeke ngaliphi igama nangamapha amandla. Uthi makwazeke kini. Makwazeke
ukuthi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, yena loyo enambethela esiphambanweni, yena loyo enambulala, yena loyo enamphika. Yilo legama leli lo muntu amile namhlanje ehamba. Senzana umlingo, akunamafutha ni agojiswe ngawo, akunamanzi anubabona, akunakhandlela elikhanyisiwe, kodwa ngegama likaJesu, ngegama elinamandla, ngegama likaJesu waseNazaretha, ngibona lo muntu amile lelo gama. Sifuna insizwa zozisho njalo ukuthi sibile nje siyakholwa kungenxa yegama likaJesu. Akukho kunye, asenze ngalutho, asibhalansisi ngalutho, sibhalansile vele masikuye siphelele. Bathi wenza ngani? Uthi legama likaJesu, ngimile ngumama, ngiya-afford impilo kunzima kunjani, funa banga-afford kodwa ukhona oprovidayo, ukhona uNkulunkulu osithembisile wathi azukulamba, azukuswela, yena kuphela mayengakithi. Ukubi banga-understand ukuthi uphila ngani lo muntu, ngoba simbona avuka kusenahamba. Uphila ngani lo muntu, ngoba sabona kwenye umama bayavuka. Uphila ngani aney'ngane ahleli nazo, uphila ngani lebo babona ugezile umuhle, uphuma, ubhampa, uchophe i-all-star yakho i-right, ngoba nakho igqoka ingcolile iy'nkinga. Lokuthi fashion, kanti gqoka ukuncola nje. Babona nje uphuma, umuhle ugezile, banabheka imphuzo, nomathi udebhisile kodwa ulifasile bathi nebhandi. Bathi i-order-ke la ikhona la. Kwazi khonza nawe udebhisile, sisabona i-under ukuthi ikuphi, yini okudliko. Ngoba ube insizwa kubona ngathi wena uyindoda nje kahle uphela. Ngoba ube intombazane kubona ngathi uwe. Cha uvazi umsakho ngesitolo. Abafaki i-makeup awuka-afford, it's fine. Faka uvaselini. Ngokuqobezela ube muhle ukudlula laba abafaka i-makeup. Mayibonge Nkosi. Makwazeke. Uma nje lo muntu ngegama likaJesu. Funda ivesi lokugcina u-12. Verse 12. Ayikho insindiso ngomunye, ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo. Verse 12. Verse 12. Ayikho insindiso ngomunye, ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo. Masaphakama abazalwane. Noma engaveli akushintshi lutho, ungithandile esiphambanweni wabubiza likho, akhona amagama abiza amaqondo, akhona amabandla abiza amaqondo, amakhulu, abazalwane, abanemoto enkulu, kodwa alikho bazalwane. Futhi ayikho insindiso ngomunye umuntu, noma athi omunye ayibize athi ingcono yakhe. Hayi insindiso ayikho ebandleni, kodwa insindiso bazalwane segameni likaJesu. Ayikho omunye bazalwane. Memezela lokho namhlanje. Ngenze kuhamba nje uqala ukumfundisa lento. Ayikho umfundisi ufana nawe umfundisi. Bazalwane sifumene uJesu njengenkosi nomfundisi. Konke omunye kuyolandela. Siyohamba kahle endleleni. Singanankinga. Ngoba noma silahleka siya kumnikazi. Sikhuluma naye. uNkulunkulu wena uyazi. Wena Nkosi uyazi. Ingeke sihlangana nawe mathula mnandi. Uzumnandi kulo. But i-message awulaleli. Ayikho. Yiko ngegama lakho Jesu konke kuyaguga. Usho thina ukuqabathakathi bayaguga egameni likaJesu. Ukwizimo abanokubophela iskimu kodwa ngegama likaJesu elinamandla konke kuyaguga. Ngiyasho lokho namhlanje. Akasikhali esenzelwe wena noma bangayilona bakuphikani asikho. Noma usemndenini yasho lokho namhlanje uma unoJesu uyasafe. Ayikho insindiso ngomunye. Noma sifa sifela inkosi, noma siphila siphila inkosi.
Akunankinga abantu uswele. Akunankinga bapele kubalekele bakujaji unani. Kodwa wothi makunoJesu. Mphelelisiwe. Ayikho insindiso ngomunye. Bazalwane, nyosho lo unani iBhayibheli lisho njalo. Ayikho insindiso ngomunye umuntu. Akabuhlabelo umhlabelelo ungasindana. Ngeke uthi namhlanje Nkosi siyamangala uma